Geometric nabafethu umbhede ngulaleli mina. Angike ngizovela ku live Putin. Angidadele ngithobile. Wami Mgibe mfana wawuye Putin. Nokubuza kumeya uthi yazi ngihlezi ngithi uyingcwele Mgibe ngithi uyinsizwa Mgibe. Uhlala ukulalela nje incane. Weputin. Ukulalela. cha Maningi. yakho meya. Ngizafisa ukubuza nje kuyimeya mina. Meya, Awubuze mzala. wemeya. Ayisabele phela. Asimeya sengizangavuma nje ukuba umeya kulungile. Okay, kulungile Xolo. Ngicela ukubuza mina wethu ukuthi emsizweni bakho noma ngithi njengendoda lezi zinto ebeyishuwa udade wethu uMavido akhe wena uyayiqala yini awuzazi yini? Ushiye izinto engizaziyo mfowethu. Ngicela ukubuza ukuthi lezi zinto ozazi Zande ube fani. yini bangelenza ukuthi wena zikwehlule ukuthi uzisho? Shoyi umuntu uzovuka yiphika lomuntu. Angithi bengithi ngibuza kuwe. Buza ukuthi mina yini imbangela yenza ukuthi wena ungakwazi ukuzisho, ungakwazi ukuphumela ubala ukuthi ukungukuthi ungukuthi yini ebiyenza ukuthi uthule kuzokuthi isifazane. Ungasho ngani wena ubeyazazi. Uyana phela bona isidingo sokukhuluma lokho akukhulumile. Wayenzelani ivideo call? Wayesethi wena fika ngawo la uMavido wena ufike ngawakho uzwe iphendule. Awazi wangiphoxa baba umdala kangaka. Ngicela umbaza mina. Yini okhoxayo bhala la? Putin. Uze wenza ividiyo. Putin. Hawu. Isibindi sakho. Putin. To baba. Webhala yini okhoxayo? Ukhuluma khambile kwahamba ukhuluma. Nami ngabona ukuthi uqhawula ke. Wena baba ukhuluma ngapha. Uyabona lento abanye wani. Uyabona uXolo. Wexolo. Nina into emhlulayo ukuba ukumela ukunina. Anifuni ukuma eqinisweni, anifuni ukunikhetha abantu nini. Ukuthi ubani okhulumile, ubani okhuluma ukuthi nikhetha abantu nini. Uyazi madoda kasese besingangenele le topic la. Sengenele yona ke kuwe. Besingangenele le topic la. Futhi mina abe ngikuphawula kuMgibe. Bengingathi Mgibe wrong enkulumeni yakho. Bengithi mina uMgibe uzothini ama expectations yami ube against wona. Awakho. Nami kawami, nama wami benga-expect ukuthi wena ungenza ivideo sizakale ngento eyenzekalayo baba. Uthe wena Xolo, uMgibe ukuphoxile. Uza kuphoxa nje bekwenze njani? Wena uphoxe bani ngale video yenzile? Ngithamina, yakithi ngizwileke, ungilalelisile phela nomzana. Wena umuntu ongilalelile. Ngithe Mgibe ungiphoxile. Ngathi ngakaqhubeki nokuthi nje ungiphoxele uma wenze njani naninqaka ninodaba ngithi bosiyazi. Okay ke. uMgibe ungipho Ngicela ukuthi njengokumazi kwami nje umsizwa bakhe engaba sesayidini elithile ngathola esesayidini elithile. Yilokho umsizwa bakho manje umsizwa bakho ubuvumela ukuthi ube sesayidini le video lenzile. Umsizwa bakho lo. Uyazi welokhuzana wemphathiso. Mina ngiyabona ukuthi wena beyikuphi wena indaba yakho wena ibisekutheni ngoba nje uMgibe uyamazi umuntu ofusekisayo ubulinde ukuthi uzafusekisa usho njalo kahle. Bamphoxa. Ufuna athathe Mgibe wase wabheka le eceleni uMgibe waphela uyabona njengami nje. Uhamba nami angazi mfowethu. Uthi ulokhuzana umthobisi. Wexolani. Ubani umphathi? Ngilindeni ngenze nje sibonele esibeduzane mhlambe kulaba bayazi i-account yami. Yabona ukuthi Uxolani. mana ngiqedele. Ngizokutshela ukuthi ngiyangaphi.
yabo njengomthobisi noPutin umthobisi noPutin bayazi ukuthi mina njalo mangathiwa ukhethana usesifikile neGL ngavele ngithi iGL ngaphandle kokucabanga kodwa mangashintsha nje ngithi hayi bafana ngithanda usesifikile ungaze bathi bethi we hayi ke wasidida ke namhlanje sengizama khona lokhu lenkabi le ibije kuthi umgibo nje fuseka abafana uya recruit man umeya kasikhankasi la yakudlalwa angizwe ukuthi ngithini yabona uyangizwa uwandile uyangizwa umphathisi ubani umphathisi uyangizwa mina ukuthi umgibe uzoba sesayidini elithile lenkulumo kanti webabhodi ake sithathele indaba yemeya vele iwumsunu lemeya ake sibhekele naye sizoba fethu udumo lwakhe bhuti mfowethu Macingwane kunjani bhuti omdala uzovuka yifika yabona abantu uvale nemayikhi-ke kuphakathi cha mina ngithethwe ileli likamphathisi awuthuli manje umgibe Anthule phela ake nithuleni sibekele naye insizwa Macingwane uyakubingelela upresident wabantu abangenamavelu uyaphila bhuti hayi mina angibingelele zonke insizwa banewethu ngizoqala nje ngibingelele ubhuti omdala lapho umphathiso seshini ngibingelele unyazi lapha umthobisi awu ngibingelele umzala insizwa yakhe isizwe awuthokozana uwagwala bese ngibingelele upresident ngokhethe igama elingaka bese ngibingelele upresident wabangenavelu wesigqoko ngokukhulu ukukhethelekile ngithi xolani le mfowethu wakwethu wena suka nawe ezansi kodwa uyalwazi udaba sikudla ukopi nasoka phila nonke inkinga afika nodokotela unomona siyaphila sinomphathisi siyaphila mkhaya kamphathiso bafowethu ngeke sikubalekele lokho wekuthini ubani enkabi yangakithi ngeke sikubalekele mana mphathiswa exaxinkini wabhokobizwa umdala kade bani umphathiswa unobhoyani manje ushit manje wemgiba umkhelela amanzi umphathiswa bafethu abeseduze umdala bathi awubambe lapha sebeyenkosi umdala mphathiswa ngeke sakubalekela mfowethu ukuthi singezansi kuwo mfowethu ngenhla thina osuthe uyakubuza akwangaqondana nale ndlela kade ufuna ukuthi kube ngayo kodwa ngicabanga ukuthi onjengoXolani hayi usekusizile mfowethu ngoba lento echaza uXolani kahle kahle iyona kodwa-ke isidide mfowethu waze wathola amagama ayiziswana njengale ndlela nje ngoba uhlulekile ukuthi uchazele wena ngoba lokho kushiwo uXolani vele kuyibona wena ubulindele ukuthi umfokanyawo afusegise kanti-ke phela mfowethu ufuna ukuqonda ukuthi inhliziyo kabanineka bani indle ekuthandayo akabanga yilokho-ke mfowethu akade ucabanga ukuthi uzoba yikona umgibe bese ngiqonda ukuthi mfowethu ukuthi alikho iphutha kwena nokade kuzwa kabi la kumakhomenti kade-ke mina ngifikile la kulive angikuzwanga kabi noma uqala ukuyikhuluma inkulumo yakho kwasho ukuthi mfowethu ube isishimane nje emeya mfowethu-ke inkulunkulu-ke vele ngeke ze kuphe konke engakuphi ukuphile kuphi umcebo uyabona bongayo amakhomenti mana nawe uyawodwa wathi uyadelela ngabongayo amakhomenti ungabona wena abantu oThimo Mgibe Thimo umeya Thimo Mgibe Thimo umeya ezakhi mina manje sisiyacabana noMgibe uyabona hayi kodwa umphathiswa kule kodwa ngicabanga